nina benkosi nina besilo nina bakamdlekombana kulo lonke likaMthaniya kulo lonke likaPhungane noMageba la kufika khona lo mbukiso yomlaba media ngicela ukunibingelela ngiphinde nginamukele kusona stage esikhulukazi ku YouTube ngicela ukudlule ngo like no share no subscribe kanti ke ubingelela yimini uFowankeshenkeshe umJJ Vetevete bafazi bagangile inkinga zimqaleka ngoba zimqale ngenkomo yesitiki inkunzi sematholeni imbongi semaximbeni abaningi bashiya endleleni bamile bekhamisile bethukile lenkondle baxakile phela bese ngifikile nekhali zami sengilolile sengisho ipeni iphepha nalo ulimi lakwaZulu uZulu omkhulu ongangezulu ngingumZulu phaqa futhi ngiyashaqa amafindo bekufasiwe ngiyaqaqa sekuphume indaba ezisabalele ukuthi ke lokho kwehlela igcwame elisha ngesikhathi kusuka insizwa lapha na imlandeli afike efuna ukumqabula estage siphinde kwehlela lapha na ke cishe kwehlela lapha na umfowampungoso uKhuzani unomqa unomgqinga eqeba lapha ne performa uphongolo yentumbane kusukuma insizwa lapha na ke yafuna lapha nokumanga nje washo ukuthi bayivimba abantu ke mangithi ngiyifuna nje le post singaqinisekisa sigezani media productions kucishe kwamehlela omude okwakwehlela umfishane uKhuzani indlamlenze empungoso ucishe waqatshulwa emcimbini obusophongolo kusize izinyokanyoko kusize uzinyokanyoko mfowamkhizo ogijima wavimba lo monakalo cishe wehlela yakokhuba leli jongo bese lemkokoshela hayi cishe ngempela lamkokoshela ngempela hayi siyawubongela ukuthi ke bakwazile ukuthi bayigweme le ndaba kodwa ke futhi ke asisho ukuthi ke mhlambe ke ukuthi khona okukhona mhlambe ngegcoka elisha leli ekwenzeka kuko lokho kwenzeka ukho nje umlandeli nowasegagamele lesenze asendle amanzi amponjana kakhulu wazogcina esebonka estage kodwa ke hayi ukuthi mhlambe igcwame elisha likhona okubi ngoba mhlambe uKhuzani eseyibeka le ndaba ethi wayibona intombi kanjani cha akunjalo ngicela ukudlule ngo like no share no subscribe